Siyabingelela, obingelela baba udokotela bawesizwe bawujabulela. Nginibingelela la kunabantu ngidla kamnandi, hayi ngiyaqhilaza ngiyaqhilaza. Kunabantu abasibukayo njengamanje baba udokotela bawesizwe bawujabulile abaku TikTok, siyabonga kakhulu. Kunabantu esinabo njengamanje ku YouTube channel laba abasibukayo, siyabonga kakhulu. This is baba udokotela bawesizwe bawujabulile ufana umhleja yakhe umzola manqinisa ngisolo futhi ngixolisa lokugqilaza kanjena nje. Ngifuna ukubona abantu besizakala. Ungakasizakala uzosizakala naye. This topic, it says return trip from Mumbai. That is my topic today. Bakithi ake ngikhulume lento le as inyanga kunezinto ozenzayo. I don't know ukuthi uyazibona into usele wedwa. Yabona njengoba usadlala isnooker, ufuna uzibuza ukuthi ku age group yakho bani usadlala nayo isnooker. We are 42 years. Bonke labantwana odlala nabo isithuba the younger than 35 years. Bonke labantwana odlala nabo isnooker, we are 42 years udlala isnooker. Yabo. Kunezinto ofuna ubone uma ukuthi usazathi kodwa mina into engiyenzayo ngibhizi kakhulu no TikTok. Ngiyayibuza ukuthi inyangene iphi inyanga ena 53 years ebhizi no TikTok. If ingasekho, why ingasekho? Okay. Labantwana aba TikTok benzani badlala isikhathi esiningi. All I did is to take an opportunity. Mina ngina platforms awu 4. Lama platforms waphinda ka2 abe u8 ka TikTok. Engithi mina I'll give a person an opportunity ukuthi anginike 3000 rand ngimshuthe ama video noma ngithumelele ama video akhe abe u21 ama video engifuna ngithumelele wona bese ngimpostela kule mainstream marketing yethu enama platforms awu8. Kodwa ngifuna ube no 3000 rand, send me your videos, 21 videos with an HD camera, high resolution, high definition. Ngifuna into eyibambe u4K, hayi camera omsangano, hayi umuntu osashela ngamafoni ogogo ama-Samsung. Hayi ucishe ngaphandle kodwa ogogo le amafoni anti phela lawa. Yabona intombi yakho iphathe iSamsung futhi uthanda nomuntu omdala kunawe. Umdala nje lo muntu kunawe. Uyabona futhi intombazane imijola nababa omdala uyithengile iSamsung. Yeah, ngizokushutha ke ama video 3000 rand, ama video 21. Kodwa ngo December 15 is written down. By December 15, 2012, 2025, azobe se 3500. So add 500 rand. That thing is working. Trust me, it is working. It is working like serious. It is working. Ngizoba nesigubhu engisiphethe engizosikipha. Lesigubhu lesangifuna usibuza usemalini. Isigubhu esihle simhlophe esebhunu. Isigubhu lesi sebhunu. Lesigubhu simhlophe isigubhu sebhunu. Nginebhunu engilakhayo ngo2800 but bese ngiba nesigubhu sakhona. Isigubhu sakhona ngifuna ukuthi uzosicabanga ngeke uzosi-afford vese. Isigubhu lesi engisinikeza umuntu othi babudokotela hayi ngingasebenza ngebhunu. Bese ngithi umuntu ufuna isigubhu sebhunu. Ngizofuna ukuthi ulalele eThekwini. Ngizokulanda mina ehotel. Ngikulethe esigodlweni sababudokotela ngifike ngikuphalazise. One day bese ngikwakhela ke lesigubhu sebhunu. Isigubhu lesana esihle kakhulu. Isigubhu lesana sebhunu awusitshele enye into kodwa. Sitshela into ethi ibhunu nenkani. Awusitshele enye into, usitshela nje into eyodwa ukukhuluma nebhunu, ukhuluma ngento eyodwa kuphela. Angifuni ngisho ukukhuluma ngendaba yaso, ngifuna ukukhuluma ngoba into ongasokwenza afford. Kodwa isigubhu leso somuntu othi babudokotela ayicabanga ukuthi sengisekujimekile sengalithatha ibhunu bese ngiyakunika ke ibhunu. And ngiyakunika futhi. And ngiyakunika ibhunu angiyisola ngixolise. Mengizokunika ibhunu, I need time nawe. I need time nawe. Yo, ibhunu libovu.
lela bhunu lela mesizokukhandela kahle lona there are things esingeke sikwazi ukuzikhuluma la sibe siyakunika ke ibhunu la khona bese ngiba nesigubhu somuntu othi yena angakwazi ukufuya izinkukhu egcekeni. Uma uthi ungakwazi ukufuya inkukhu egcekeni kunesigubhu already engisakhele umuntu othi yena angakwazi ukuthi abe nenkukhu ayifuye egcekeni. Uma lo umuntu not ukuthi bonke abantu abahlala emafletini ama estate there is no way that they can breed chickens emafletini angikwakheli ke sona bese ngizokwakhela ke umuntu ke hayi lesi senkukhu soba 30,000 angifuna ukukhuluma indaba yaso bese kuzoba ke nomuntu othi babudokotela angeke ngi-afford ibhunu but into ngifuna ikhombo leka 5,000 kanyabhanga kanye nebhunu ngikhiphe unyabhanga ngakhipha ibhunu ngakuhlanganisa go 5,000 rand khipha unyabhanga ngikhipha ibhunu ngakuhlanganisa go 5,000 rand unyabhanga us 3,500 ibhunu is 2,800 lokho sikukhipha go 5,000 rand unyabhanga ibhunu siyakhipha siyakudedela ke lokho yinto leyana angiyikhulume nje lento uma kuukuthi awukho ready ukuthatha lezi zinto mina ngifuna umuntu othi hayi ngizokuthatha kodwa angakazi ukusebenzisa ngoba ngifuna mekufika ekhaya ngithelela amanzi ebhakedeni abe u10 liter kulo 10 liter ngicela ungifakele imali emhlophe cela ungifakele imali emhlophe kulo 10 liter wakho kulo 10 liter ngifakele lo muthi engizokunika wona uma usufakele lo muthi lo muthi ungikhanyisela ikhandlela eliyele lemhlophe leblue kunento ozoyibona empilweni ishintsha kunento ozoyibona empilweni isishintsha ngamabomu nje kunento esizoyishintsha kuwena but sishintsha ngamabomu because kunezinto wena osuzibekezelele kakhulu kanti izona lezi zinto ezikubambile. Number 1 you have to deal nazo izinto lezo mase ngazi ukuthi lento oyithathile esikunika yona asitshali kuwena siya invest empilweni yakho. We are not just sitting mhlambe sitshala ukhula we need to plant something we have to seed something kuwena. This is babu Dr. babu sesibojabula ufana umhleje ekhehlela umlungu mase ngizothilana bakithi lento lena ngifuna ukuyakhela umuntu owenza iforex umuntu otradeayo umuntu owenza izinto owenza umsebenzi online umuntu owenza umsebenzi online anything that to tap but online you may be selling things but usidayisa online. I'm looking at that person umuntu ofuna ukuduma umculi umuntu ofuna kodwa ukwaziwa in other places not ekhaya in other places ufika wena kumina hamba uyongithengela ijuba a pigeon or a dove that is white in color uze nalo baba udokotela hamba uyongithengela ijuba elimhlophe umusa uza nalo baba udokotela mase ngiyakukhandela lento le sidlisa ijuba mase sesiyayidedela ihambe le juba leli liyajubalala phinde libuyeleze kuwena leli juba leli yijuba leli ke engisuke ngisebenza umuntu ngingamthwalisi kusuke ngamthwalisi ngimakhela nje into ukuthi umsebenzi wakhe awu expand to other territories and terrains lo umsebenzi ke lona ke wakhiwa ke eIndia amandiya kasebenza ngamajuba kakhulu I mean kakhulu they literally work ngamajuba amandiya ane tendency ukuthi asuke eMumbai aye eNew Delhi asuke eNew Delhi aye UP conduct UP Uttar Pradesh province aye Goa ayothatha amajuba alithathe lapha athathe lamajuba abe nawo ndawonye mase yenze lento ayenze lento mase seyawadedela mase seyawadedela amajuba ayaskethathi aya yonke indawo la afuna ukuthi ayakhona lamajuba lapha
You can bring as much as you want, but kuya nokuthi wena yini ibudget yakho iyakuvumela ukuthi ukwenze lokho. That is what I learned about amajuba. India bayasebenzisa kakhulu. Bayasebenzisa kakhulu, like serious kakhulu. Okay, yeah, India. Topic yami ithi return trip from India in Mumbai. Sifikile laphana besihamba no Sibusiso Zulu, one of my staff members oSibaru wami. Sehlike ngo 9:30 ebusuku. 9:30 ebusuku. Sehla khona beku 6:30 la eSouth Africa. Into esizwile nje ukuqala bengazi ukuthi kuvulwe istamkoko. Akazuzwe into enuka kangaka. As much as we landed, angithi umwehla uhamba ngegangway, musongena airport. Fika airport wenze yonke umkhuba okhohlakala wenziwa wona. Uhambe ebaggage yokuclaim impahla zakho, uphume. Then wasathi umphumela ngaphandle kwama ekhona la ase airport hayi iphungu ebelilaphana ngeke khehla ngeke. That was 9:30 ebusuku. Ngifuna into irecord. Sathatha ke iUber yakhona. Sakhuluma kahle nalombhemi lona. Wathana siroba kusuka nje. Wathana siroba kusuka nje saxabana naye futhi ngesasafoko ofisana wathi no asibuye sixoxe. Kanti nasikwazi ukuxoxa uqala ungenza isilima. I'm not a foreigner and stupid. I may be a foreigner but I'm very charismatic engqondweni. Awukhulumi nami into eziwu2 mina ngithathwa kanjalo mina. Angilifaki ipaint futhi angilifaki ipitikoti. Uma ukhuluma nami azikhuluma nendoda. And then ngamshiya saxabana. And mina ngiyafuna ukuthi umuntu mekhuluma nami angikhuluma ngisathi ngifaka iphinifa mina. Mina ngilifaka iphinifa. Ngikulayisha kwequantum ungenzanga lutho ngikulayisha iquantum ungenzile wenzile. Angangiphindi ngikulayisha kwequantum ungenzanga lutho ngikulayisha mina ngine evidence kunentandane namhlanje. Ngine evidence. Angiyikhuluma into ezingane kwani. This is Babu Dot. Nginabantu cishe ngaphahlu. Iquantum ayilayisha kakhulu. Yeah, cishe kakhulu asiphumeni futhi lapho. Okay. Ngathatha iUber ke bakithi ningazihambi indlela eningazazi. Ngiyacela nje ningazihambi indlela engazazi. Akuyona lento esenitshela yona. Mase ufike lapha enye into. Asikwazi ukunitshela yonke into nizothuka. Asikwazi ukunitshela yonke into nizothuka. Listen to me carefully. Sahamba 37 kilometer. 2 hours. 37 kilometers sahamba 2 hours. There's no way you can travel 37 kilometers for 2 hours. Lo mfana wenza into ayithandayo ngathi ephuma ngapha eshola ngapha ephuma ngapha eshona ngapha. Safika Hajj Ali. Idolobha connected high endaweni ekuthiwa Hajj Ali. Laphana there's no way that we could find a hotel. Believe you me, there was no way that we could find a hotel. What ama-hotel akawazi. Sathi wena usithathe airport wathi usiletha Hajj Ali uyawazi ama-hotel lana. Thina nje sesilaphana sesobhayizansi sabaxhaka yabo. Asisakwazi ukungena ku-internet. Uthi akakunika ifone. Uzoyicheka la ku-Google kama-hotel. Uthi ayibambe ifone yakho ngespeleti sakho namaqiniso. Is Hindi. Yonke into is Hindi. Awazi uthinta apha, awazi uthinta apha. Uthi angena uGoogle khona uyis Hindi. Kwaphoqa ukuthi sibuye size la ke manje ngase airport. Sizolala khona. We from Hajj Ali sabuya ngithele kwena ngithe sihambe 37 km for 2 hours. Sesibuya sihambe 30 minutes. Sesibuya ke sihambe 30 minutes. Ngithi mina kwase kushesha kangaka mase siphinde emuva kanti siza la kube u2 hours. Wathi isingisa akasazi. Okay, it's fine. I-traffic in India ngo-12 ebusuku. It is more likely u-12 emini. I-traffic it is literally congested. That is India. 12 ebusuku. The traffic was like seriously congested. There was no way you could do anything. Beku-12 ebusuku God, that was India the way congested nakhona. Senza ke sa-arrange ke sahamba ke ngaya endaweni ekuthiwa Santa Cruz West. Laphana ke ngabona ke kunesalukwazi ke silaphana ke.
And into embi ngabo laba bantu, service yabo is very good. Believe you me, it's very good uma usufikile kubona. Ukhansela yonke into. Ayikho into banesineke sokukuchazela. Banesineke songakunika i-discount. Noma ungachaza uthini, they will never discount it. Bakutshela ukuthi bathi ungenayo imali hamba uzobuya ubuye ukuthatha lento ihlezi khona. As much as ubona ilana ihlezi khona. You are not running out of stock. Abanento kuthiwa sale indala abayingeni lonto le. Ayikho into ekuthiwa laphana uyifica kuthiwa isendaleni no. Sakwazi ukufika ke laphana ke Santa Cruz sahlala sifike ngo10 lesalukwazi safika ngo1 between 10 o'clock and 1 o'clock bese linethe kathathu. Listen to me carefully. Between 10 o'clock a.m. to 1 p.m. bese linethe 3 times. Banento ekuthiwa monsoon rain. Monsoon rain. Lemvula bese bithi ishaya same time. Bese linqamuke futhi. Lento esithi nakushada imfene. Bona ke isikhathi sabo ke monsoon rain. Bese ishaya libe manzi iphele induku. Iphinde futhi inqamuke libalele. Then sasibona ke salukwazi ke sase sakhuluma ke nogogo ke. Now uyasazi isitori sakhe. Isitori sakhe uyasazi, isitori sakhe sicheckiwe. Bakhohlekele by far. Bakhohlekele labantu ke sasithola izinto ebesizifuna. Sasithola izinto ebesizifuna eziningi ezinye esizivesela. Eziningi so one-on-one consultation. Wasifundisa ke nangamajuba ukuthi yalazi lejuba lenzani sathi. Bakholelwa kakhulu futhi ekufuyeni izinyoka. But le nyoka la bakunika inyoka eIndia. No, abakunika inyoka eIndia. eIndia bakunika inyoka. eIndia bakunika umuthi. Imithi yakhona ingama ashes. Then they will advise you to go in your country. Bayibiza ukuthi go in your prayer shop, contact ama prayer shops. Lana eThekwini sikhona siphenye kuthiwa it's a Lotus Park, kune prayer shop enkulu lapho. And base bakutshengisa ukuthi hamba go buy this idol. Uma usuyithengile idol ekseni ufuna uyigeze. Njalo ekseni uyayigeza la idol. Uyiphuzisa ubisi, uyinika ama flower. Every day la idol uyigeza. Idol uthi uyigeza ngilanga afika ayikho khona inyoka. Leyo nyoka leyo it will make you very very rich. Leyo nyoka leyo it will make you very very rich. Iphuza ubisi kuphela, ayidli lutho lonye. Banaleyo nyoka ke. Banalo nyoka ke leyo ke. Make you very very rich. Hayi lento esinawo la thina udayisela inyoka bona umuntu usihambe gaxa inyoka, usihambe gaxa inyoka. No, in India they don't do that. Le nyoka ke lena ke ugogo ke into ayishilo. Uthi it make you very very rich for a period of 5 years. After 5 years, one of your child will suffer a stroke and become very very disabled. In a sense that your child could not speak anymore, could not walk, could not talk, could not do anything. Izoba inganakho izoba isidalwa sangempela, and the snake will disappear. The snake will disappear. Kathi mina I don't see myself doing that. Abantu yes siyayidinga imali, but asikho isidingo sokuthi sithathe izinto esaziyo ukuthi that person will be rich at the expense of his children. I don't do that. I am a father. I am a grandfather. I am an uncle as well. I am a brother-in-law to other people. I am a fan as well, but I should not be a well-known terrorist to terrorize people's life. Leonto, it's more like looting people's life. Because uthatha into deliberately, uwazi kahle ukuthi lo muntu lokunika le mali nje, you'll never see him happy anymore. Because lo muntu uzoba rich, yes, but the child will be literally
crippled. We can't tolerate that. Ngaloo ndlela akangiyithathanga ke leyo nto. Mbuzo uthi phoba bdawude lwaqhamusa untandane ezamzama sozibuxhaka nawe nisibambe ngokwelokishi ukuthi uphethe upowder walipho tsek ukhuluma tsek. Lalela. Ngokwelokishi uma ubheka wena amafindi sengiwaqaqile kuwena. Upowder nguthathe eQatar. Ifindo leliqaqayo. Nguthathe eQatar. EIndia ngithathe ipeleti kuphela eIndia. Thatha izipeleti kuphela ayikho into opowder ngithathile. Thathe nje izipeleti kuphela eIndia awukho upowder nguthathile. Ngoba upowder walaphana yabona nje iphakethe elingaka. Iphakethe elingaka lenele ungakho inyoka mhlawumbe 100. Iphakethe elingaka ungakho maybe more than 100 snakes. But those snakes after 5 years they will disappear. But one of your adorable child will be disabled so that you'll acquire wealth emhlabeni at an expense of your beautiful child. How's it? I am not like that. Engisho ukuthi lezi zinto lezi bakithi ningasizonda nithi thina siningi lento nifahambani emazweni kulungile hambani. As long mina ngingenayo ipatient ezofa rather be empty. I rather have nothing instead ukuthi ngibe nama patient azofafesa. What a use of that. Engisho ukuthi angizange ngiyithatheke lento. Nginezinto engizithathile ezingeyona iza social media. Nginezinto engizithathile ezingekho ku social media la. But bengifuna ukutshela ukuthi eIndia what to expect. Don't try them, they're already tried. Don't test them, they're already tested. They'll beat you into fire. And eIndia isalo zakhona sitshengisa ukuthi inyanga. Uyibonela ugogo nje wena all right o clean nje all right nje. Uhamba ngeTakTak all right ofaka osara but uzokubulala ngenduku. Hey, yabona ikhasi la banana lento ikhasi la banana elikhulu. Yagogo uthathile walika. Wathi abalike balilethela walika. Wathatha lo powder lo, wawufaka emanzini. Wawugovuza. Yebo gogo. Mase ugovuzile. Wawuthela kulo banana lo. Lo muthi owuchela nje kubanana yabo la sprinkling ngoso uvala uthi emvalo kwawuvula kwaphuma ufish. Kwaphuma ufish. And angisho lutho labo fish laba akubona ofish abajwayelekile. All she said uthi hamba wakhe i-tank. Yabo i-tank. Hamba wakhe i-fish tank ekhaya uyifaka amanzi. Mase wena wenza lento le uthathe lo powder wakho umixe namanzi uthele lapha phezulu kwe-fish tank. Uma uthele lapha e-fish tank you'll have fishes in your tank. That will create wealth in a sense that you'll suffer no more. But every time when one fish dies, it dies with your family member. As long as one fish dies, it dies with the family member. Make sure that all fishy, they eat, there is enough electricity to keep tank oxygenated. But when these fish start to die, somebody is dying in your family member. If you only got you and your wife, blah, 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 you got like about double 5, 4 fish, like 20. If you're umuntu ozofa, sekusele wena ufuna kuhambe wena. Ngoba even your wife has to die. Wena usale nale tank ekhilena. If usufile the tank explodes. Phelile. Niyayifuna le nto? Uma uyifuna akahambe indanga ngiyilande mina nto. Yeah, that was my trip in India. Ngisho ukuthi azini bakithi le glamorous entshelo yona yamanga. Kodwa nje nazo ke kukwena. Uthi hayi babudodela kunankinga noma zingafa zonke ingane zami, go try somebody else, not me. This is babudodela siyabonga kakhulu. Goodbye nebahle nonke.